Okay, so ke sizwe kabanzi ngayo and sizwe kabanzi ngohambo layo. Mpendulo mfethu asikubingelele sikwamukele kwiNtokozo FM. Ngiyela kakhulu bhuti ngiyele nethemba lakhe studio. Ngiyele nabalaleli ekhaya bhuti. Intokozo kakhulu nje uba ingxenye yohlelo bhuti. Mfethu kuyintokozo nakuthina ukuthi ke sikhulume nawe usukwini namhlanje. Mtaka baba awusilandise nje kancane. Umpendulo mfethu insizwa eyakephi izalwe kanjani, khule kanjani? Mpendulo bhuti insizwa nje yakangesi ezalwe endaweni esehadingi kwaMachi. Kwamachi kusigodi sakuwela. Ngikhule nje endaweni ngikhule nje inenhlabathi enhle. Kuyalinywa, ngikhule kulinywa nje kulinywa ummbila bhuti. Ndeni mfethu ke ijourney yakho yokungena ke kwi-farming mfethu iqale nini, uqale kuyibona nini lento ukuthi no man yazi lento yokusebenzisa inhlabathi mfethu ingangenza ngibe somewhere? Mina bhuti ngikhule ngumuntu ongaziboni nje ngisebenza e-office ngigqoke uformal. Ngikhule ngumuntu obenesifo sokusebenza eduze nemvelo. Ngikhule ngiyithanda nje imvelo kakhulu, so kwakhula lapho ngakhula ngabona into engingayenza okungenani ukuthi ngingene la kwezolimo. Ngiyakhululeka kakhulu mangabe ngiseduze nemvelo. Angena ngaleyo ndlela ke bhuti. Ndeni-ke mfethu iqale nini nje into yakho ke yokuthi manje hayi ke khona ama studies oke wawenza athinta yona kwezolimo, khona izinto ozenze ukuthi uzithuthukisise ukwazi na ukuthi uhlola ngemhlabathi ethile, ukwazi ukuyihlola imihlabathi njoba wena umuntu insizwa ke esencane? Ngiqale bhuti ngo-2019 ukulima challenge. Ngiqale kancane kuyamangaza because abantu abaningi abakhona. Ngiqale nje kancane ngiyithengele izithombo nje ezimbalwa ngikhulisa zona. Ne-COVID yaba nomthelelayo ngoba benginesikhathi esiningi esanele sokuthi nginake into yami. Nganake izithombo zami zakhula kanjalo, ngaregister inkampani Kuzekwande Farming enguyona engu-director kuyona kanye no-founder wayo. Ngasebenza ngayo ke. Ekuhambeni kwami ngabuyela esikoleni ngafunda agriculture ngenze i-farming management. Yes. Ngithengise esikoleni ngathola enye i-organization ebe-incubator ekuyona engigrumile kakhulu. Ibizwa nge-site directed incubator. Iyona engisizo kakhulu empilweni yami nakwibhizinisi lami ukuthi lize likhule. Ngoba ukukhula kwami lokho-ke bhuti ngize ngibe la ngikhona. Ngane kwethu asingene ke sibuye size la kule nominator kwakho kuma the next billionaire 4th annual business awards ka 2023. Mfethu the time uthola icall wawukephi and wafila kanjani mfethu uthola ubonti wena ngomunye wabantu abanominatiwe kulama awards? Kuyamangaza bhuti ngoba ikhona ngayithola ngisendleleni ngangidrive nje. Ngisuka ngasedolobheni ngibuyele ekhaya. Ngashaqaya ngangakholwa ngendlela ngangijabule ngakhona ngoba intokozo enkulu kumina ukuthi nginominate ngibonakale ngumuntu obalekile kwabanye osomabhizinisi abancane. Kwaba intokozo enkulu kakhulu. Kwathatha isikhathi ukuthi ngize ngikholwe nje ukuthi ngempela kuyenzeka. Ngikholwa ngoba sengibone iposter sengiyithumelela iposter ukuthi hayi into esasifonela ngayo iyona ngempela. Kodwa ngililonke ngizama ukuveza indlela ngajabula ngayo nkathi ngiyinominate bhuti. Kwaba intokozo enkulu. Mfethu ungathini ke kumuntu mfethu ukumncenxa ukuthi ke akuvotele and mayikuvotela ukuvotela kanjani? Kakhulu bhuti ukuthola ivoti lomlaleli ekhaya. Ukuvota nje semesa nje uTLB 01 ku 45633. TLB 01 45633. Yes. Isibonisi bisiwe 150 ungavota noma ikangaki. Ngiyajabula kakhulu lomlaleli ekhaya. Mfethu kunomuntu ke mfethu osekhaya manje wenza umatric indaba yolimo nje yokulima mfethu uyithatha njengento enganakekile nje kuyimsebenzi awubukela phansi. Ungathini kuwena komuntu obukela umsebenzi wokulima obuka njengomsebenzi ongasiyo umsebenzi angawusebenza yena, ungathini nje kuyena? Uthi ngingasho nje ukuthi kuba ngelendlela ukuthi ngiyiwashe leyo nto ayikule leyo ndlela. Ayibuye nangokuthi ukudla esikudlayo futhi ukudla zonke izinsuku
okuwukuthi uma ngabe ulimi imali ingena zonke izinsuku kuwena ukudla wonke umuzi nomuzi yakuthenga ukudla mihla namalanga. Kodwa uma esengena ka farming angangeni ngokuthi imali kuba ukuthi ufuna imali. Kubalekile ukuthi ithande farming ngoba akulula zikhona ingqinamba zakhona ukuze nje ukwenza into yakho yenze ngoba la kusuka othandweni. Futhi ke uma ufuna ukuqala ibhizinisi lakho usufuna ukuqala ngemali enkulu. Ungaqala nje ngento encane naleyo mali onayo ukwazi ukuyikhulisa. Njenganami nje ngilala ngikhona ngaqala nje manje ngiyaqala kancane ngezithombe zemibala. Kubalekile ukuqala kancane ngalokho nakho ukwazi ukukhulisa kona ukuze ukwazi ukuya phambili. Nothando ngaleyo ndlela liyakhula. Mfowethu kunomuntu owumfundi osekhaya owenza umatric kulonyaka uyayithanda ifarming ufika ngafisa nje ukwazi ukuthi mhlambe amaphi ama subject efanele ngibe nawo ukuze mhlambe ngikwazi ukuthi mangiqeda umatric ngithola ama result ngiyami ngiyo attenda noma ngiyo applya into bazowabheka ukuthi fanele kube khona lawa nalawa noma mapha ama subject angakwazi ukuthi angifake kwi-farming. Ngingasho nje bhuti ukuthi i-agriculture angayishiye efundweni zakhe. Agriculture ihambele next kanye ne-physics. Kodwa ke akhona ama-college, ama-civic college ayakwazi nje ukuthatha un-agriculture nje ufika sihamba ne-physics noma ngabe i-history ayakwazi ukuthatha akwenzise i-farming management. Ngoba into engiyifuna ngama-TVET ukuthi abanenge ukuthi wona akunike practical omningi ozokusiza ngento engiyifunda ngezandla isikhathi esiningi ukufunda ngezandla usuke ukufundile. Iyakusiza ukuthi kanti usuvula into yakho usunolwazi lasesikoleni unalolwazi lwezandla la practical. Ngamkhuthaza nje ukuthi agriculture angayishiyi umuntu ofuna ukuyenza agriculture yakhe i-physics kanye ne-math. Kuyalekelela kakhulu ngoba nescience iyangena ka-agriculture kuzalisa izilwane ufunde ngokukhula kwenhlabathi nokukhula kwezitshalo enhlabathini nezifo ukuthi zinqoba kanjani izifo. Kuyalekelela kakhulu. Kuyalekelela kakhulu. Ayi amahle ke lamazwi mfethu engwazwa kuwe ngani yakwethu ngike ngabona ku social media yakho mfethu ukuthi kunezinye zezitolo ezithe ukuba nkudlwana kubalwa kuzo nabo Spar nabo Boxer ukuthi ngathi uya supplier khona kulezo zitolo. Yebo futhi ngidayisela bona bayi market yami nje bayi market yami supplier bona. Yeah, okay, okuyinkomba zokuthi kuyenzeka uma ifama mfethu ukuthi ugcina ususebenza even nezitolo ezinkulu. Yebo kuyenzeka futhi ngoba ikhona phela ilabantu abathenga khona bathola khona ukudla. Bona basiza kakhulu ukuthi bakwazi ukumarket ama products wethu. Nakho ukuthi uma uwumlimi kubalekile ukuthi uyitshala into oyitshala ube usuyazi ukuthi uyidayisela abantu. Ngokungakwazi ukutshala into eningi ujabela ukuthi utshalile nje kube ukuthi ekugcineni ayizokwazi ukuhamba kanti noma cost osiyafakile lapha usigcine kulimala wena. Ngisho nje ukuthi umuntu ofisa ukutshala kubalekile ukuthi umezotshala atshale esazi ukuthi into ayitshalayo uzoyidayisela abantu. Imarket usizo kakhulu. Usizo kakhulu. Ayi washaya qhawela kithi ngani yakwethu uma ukuthi ke manje ke bayafisa kunomuntu nje yena ozithandela nje ukudla okutshaliwe uyakwazini ukuthi yena azi-ordele kuwena director suka kuthinte wena athi no company yena ake ngize ngivisa nje ukuthi ngiyothenga nayo indawo la enisuke ninayo nithi hayi indawo yethu le uma ukuthi khona umuntu ongasisona isitolo but umuntu nje ozithandela ukudla okutshaliwe angazothenga kithi. Yebo kuyenza ukuthi bangakwazi ukufika. Umuntu nje ofika hayi ngiyafisa ungena kwezolimo ngicela ukuzobona ukuthi usebenza kanjani sizobona indawo osebenzela kuyona. Ayikho njengakuthi bavumelekile ukuthi bafike. Okuleyo ke mfethu usho umuntu owenza i-agriculture manje odila nene mhlawumbe usesikoleni for ifarming uyafisa ngelilanga ukuthi naye abe asebenze ngiyona ifarming uyakwazi uyamvulela ithuba elinjalo ukuthi uyakwazi ukuthi eze kuwena abuze ngasamething nimkhombisa ukuthi kwenziwa kanjani lokho. Futhi ngivuleleke kakhulu nje ngisho wathula ngifundela ngifundela umkhafazo ihleli ngizokunika isikhathi ukuthi ngikuphendule ngikulelele ngolwazi enginalo. Uma ngingenalo ngizokwazi ukuzamela ngithola abantu abangcono ngoba nami
nabantu engisabuza kubona ike broad kakhulu ikhona into engisawakubuza kwasebephambili nakumina kodwa nje umuntu odinga usizo kumina ngihleli ngizomnaka alithole usizo mangabe ngina ngana kwethu abafisa ke before ke siye la kuma contact akho mntaka baba asiphinde siqinisekise ukuthi kambe masivota sivota kanjani mntaka baba ukuvota nje bhuti send SMS ubhale nje TNB 01 45633 TNB 01 45633 SMS ibizo 150 kuvotwa nomi kangaki noma kangaki akubaleki ngani kwethu abafisa ukuthola mfethu nabafisa ukulandela ezinkundleni zokuxhumana bakuthola kanjani qhawela kithi ku Facebook Mpendulo Ngesi Mpendulo Ngesi Instagram ngiyatholakala futhi ungesi_pay ungesi_pay Instagram ngani kwethu kuyintokozo kakhulu kuthina ke ukuthi ke sikhulume nawe mntaka baba sibaqhuquzela nje nabantu abasha ukuthi nabo bayibambe bayiqinise le kulomkhakha wezokutshala ngingathi ngithakase kakhulu futhi bayingene ohlelo lwakho yebo abantu emakhaya abeqinise ezokulima isimo somnotho silento esiyona manje aqine nje ukulima because ukudla sekudinga nje imihla namalanga Dankie ke mntaka baba kubonga mina ndoda lo ke umpendulo wakangesi mayisho kamnandi noma ke esinikeza kamnandi nje lolu daba lokuthi wenza kanjani ukuze ube umuntu ofamayo nomuntu ogxila kwezolimo uyavotelwa ke kwi the next billionaire kuma 40 business awards ka 2023 kwi category yakwa agriculture company yakhe ke Kuzekwande Farms uyamvotela ke ngok SMS uthi kaTom uN kaneli uB kaBoy ku01 2 kwi SMS noma ke kwi number u45633 uTNB 01 kwi number u45633 SMS ibiza ke u150 insizwa le kwamachi le uzakwazi ukuthi ke uyivotele ngana kwethu kumnandi kanye kunjalo sikunikeza thina ke only the best senza sure ukuthi information uyakwazi ukuyithola njobe injalo sithemba ukuthi ucoshile ke ukuthi wena ke mawufisa kwenza ke ezolimo ulandela kanjani